kanjani akayibuke manje ayi-align kahleke manje bese njani bese ba-professional because phela sengingena kwinto professional inhlangano bese nayo efike yasupport support ngiyakutshela lesikhundla lesi esithathwa ukhanyile ubezosithola ungizwe esicishe sifane nalesiya ngoba kuneqhaza empilweni alidlalile kushubile kodwa futhi uma ngabe yena empilweni undecided engenayo isho ukuthi ziye emuva noma ziyaphambili ezikhathi sokudlala akhuluma amazwi abantu abakapitalize ngawo ukufeza inhloso zabo yonke lonto idonsele emuva ingakho ungizwe khathi esiningi uyohlala ezama noma sekufikile isikhathi sokuthi akalo molweni nginibingelele kuzo zonke izindaba la ukufinyela khona le channel igama lami nguvusi mavusana intatheli edumile bafowethu inkulu indaba sila esinithulela khona ke izindaba ke ezenzakala ezweni sakhile bafowethu amazwi enyanga ke laphana uKing Bhaka ashiya abaningi ke laphana bemangele eveza ukuthi ungizwe fanele ngabe useka iMK ke laphana wengane zakwethu njengoba wayese umsholozi ke laphana ngezikhathi ke laphana eboshwa ke laphana wengane zakwethu uvezile ukuthi lesikhundla esithola ukhanyile fanele nongizwe bengasithola ke esicishe sifane nalesi ke esithola ukhanyile ke laphana kwiMK mina ngiyafisa ukuza umbono wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uPaula ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uPaula mamusha ngiyacela wenza okulungile ucinze subscribe cinzene kuphela ukuze uzohlezi uthola njalo ke ama notification masiposta i-video entsha si-channel siyabonga.